Bafowethu ngilele nina ningizwa kahle yini? Ngifuna nisho ukuthi ningizwa kahle. Yenzi, Sidumza ningizwa kahle lapho. Nakho-ke Nhlanhla ngiyakuzwa-ke ngiyakuzwa. Ngala kwa-TikTok ningizwa kahle? Ningizwa kahle yini? Eh bafowethu ningizwa kahle na? Hayi ke. Eh ngiqale ngibingelele kubona bonke abantu ngokwezigaba zabo. La emabhinceni ke saba nenhlanhla eh sabekelwa uNgizwe Mchunu njengondunankulu wethu. Ngibingelele kuwena Macingwane. Ngibingelele kuwena Chunu. Ngiphinde ngibingelele kuKhathide umfokaNgobe. Kuyena ngibingelela njengomdidiyeli wamabutho akwaMandlakazi. Eh ngibingelele kena bese ngibingelela abahleli bethu bemcimbi. Eh njengomuntu o state manager owaziwayo emcimbini eminingi. Ngibingelele kuGe umfokaNgcobo enye insizwa leyo engingiqashe ngibingelele kuMcineka abambiza ngoXolani enye insizwa futhi leyo okuyiyona eyenza sure ukuthi iqhaza lami kwezokusebenza ngiyasebenza. Ngibingelele kuMgangela, ngibingelele kwiMbadada, ngibingelele kwiNdoni neSaliwa, ngibingelele kwi-Big Five, ngibingelele kuKhahlamba. Eh le micimbi lena engiyibalayo imicimbi esengisebenze kuyona kumaskandi. Eh ngane zakwethu njengoba nginimemile la nganibiza ngafuna ukuzochaza ngesayidi lami. Ngiphatheke kabi uma ngibona eh, okhozini eh kuphathwa igama lami. Bangakwazi ukuthi mina bangibize njengomunye umuntu othintekayo. Okokuqala lokho kungiphathe kabi. Eh isenzo saba singiphathanga kahle. Angazi noma ingoba nakho mhlampe mina eh nguwumuntu ongathini ongelutho yini. Kodwa ngicabanga ukuthi uma bona besebenzisa ngokweqiniso bekumele ngoba igama lami belithinteka bangibize. Ongangokuba igama lami lize lathinteka kabi still bangafuni ukungibiza. Ngibileke nemizamo engiyizamayo ukuthi ngifisa ukuthi nami ngithole eh, i-platform okhozini ngikwazi ukukhuluma ngigeze igama lami uma kufanele ngiligeze kodwa iqiniso bengifisa abantu balazi iqiniso. Eh ngane zakwethu ngizoqala nje ekuqaleni komcimbi. Eh sibonga umcimbi wahamba kahle iMother of All eyayihlelwe umuntu engimhlonipha kakhulu eh uZimiphi usisi uZimiphi kubuyela. Mina ngokusebenza ngane zakwethu ngeke ngibe stage manager. Eh uZimiphi bayazi abantu ngimhlonipha kakhulu ngoba ngimhlonipha ngangokuba ukuthi udadewethu ngisho iy'ngane zakubo ziyazi indlela engimhlonipha ngayo kwanaye uyazi indlela engimhlonipha ngayo mina. Eh ungiphathe kabi uma ngizwa igama lami lithinta kabuhlungu kangaka ekubeni mina ngixhumana naye. Eh ngane zakwethu angeke ngiqale la. Umcimbi waqala kahle ngasebenza ngawu stage manager ngakuhambisa ngokwesikhathi. Ngiyafisa ukuthi lo live niwurekhode ngoba angifisi ukuthi abantu abanye abangekho la bangayizwa le nkulumo. Eh ngawuhambisa kahle umcimbi ngokwesikhathi. Ongangokuba mina ngangiphambili ngo-30 minutes isikhathi ngangisigodlile ngisifake ephaketheni. Ngenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa khona i-artist alisele kube sure ukuthi liyadlala ngoba kuke kube inkinga la eThekwini uma kunemicimbi ngoba amaphoyisa uma esefika ethi ayavala uma amaphoyisa ezovala ngo-4 o'clock amaphoyisa la eThekwini akenze sure ukuthi ngo-quarter to asefikile. Wahamba umcimbi wahamba kahle umcimbi waqhubeka. Ngila ngikhona-ke manje ekuthenini eh indaba kaMthandeni ingena kanjani. Sengifuna ukukuveza-ke lokho-ke manje ngoba yikhona okusihlanganisile. Eh ingane zakwethu liyafika igcokama akufiki lona kufika uMasondo njengokujwayelekile. UMasondo uyangena uyabuza ukuthi bafowethu ubani okuyena odidiyela istage bese yakukhathide umfo kaNgobe. Ahamba ekukhathide uma yakukhathide afika athi ukhathide mfowethu mina ngu-MC umuntu okuyena ophethe istage uncushela. Nangempela uMasondo eze kumina. Athi uMasondo mfowethu eh uMthandeni kade edlala komunye umcimbi. Eh Ngiyacela mfowethu ukuthi sesilethi, yebo ngiyavuma, kodwa ngiyacela ukuthi ngana kwethu wakhe ipeni ukuthi sikwazi ukudlala. Bese ngithi mina Masondo, ngicela ukuthi mfowethu ngoba nami ngiqashiwe, ngicela ukuthi ngithathe ngidedele abanikazi bomcimbi bathathe isinqumo bese bebuyela kumina. Uma bengabuyeli kumina ngizobe sengisithatha isinqumo mina njengo-stage manager njengoba ngijwayele ukwenza. Okokuqala-ke ngingakaqhubeki la ngikhona kumaskandi ngenza ukuthi khona into engifisa niyazi, not nje kumaskandi, kuma-event. Kuma-event umculi kuyenzeka aqashe imicimbi emithathu. Afike umculi eze kuthina njengo-stage manager athi bafowethu, njengoba ngila eJozini ngiqashiwe eGoli, ngicela ukuthi ningidlalise phambili kuze ngikwazi ukuyosebenza kwenye indawo, kuze ngoba mase sokhuluma iqiniso enganza kwethu imali enikezwa abantu abaculi akuyona imali enough kubona. Abaculi baney'ndleko ey'ningi. Angisho ukuthi ngikhulumela abaculi, angisimculi mina, kodwa awukwazi umuntu uma ethola elinye itoho ukuthi angayi ukuyodlala, awukwazi ungamnikezi indawo ukuthi akahambe ayozama enye imali, ngoba njengoba siphile nganza kwethu siphila nemindeni yethu, uyabo. Abanye abantu kubhekwe bona emakhaya, awukwazi ukucindezela umuntu ngomholo wakhe azothola phambili. Bese ngithi mina ngicela-ke Masondo, sengiqhubeka-ke nendaba, bese ngithi mina Masondo ngicela ukuthi-ke mfowethu bathathe isinqumo bona bese bebuyela kumina, bese ngisho ukuthi nabathini. Bese ngiya ngempela ngikhulume noHlongwane noShatha, bese ngithi mina Tshatha nawe Hlongwane, ngicela ukuthi bafowethu thina singasithathi isinqumo, isinqumo asithathwe yibona ngoba umcimbi wabo siqashiwe thina. Bese emva kwalokho uHlongwane ayekhona, bese bona besithatha isinqumo bona bengabusabuyela ku-stage manager okuyena bamnikeze inhliziyo yomcimbi. Ngaza kwethu uma ngu-stage manager, okokuqala ukuthi umcimbi ulale uhambe kahle ulele kumina, ukuthi abantu bajabule umcimbi ulele kumina. Mina ngenza kwethu kule yokuba stage manager ngayifundiswa uSibu wayeshaya ubasket abambiza ngomduna, benayo uHlongwane uChris. Ibona abantu ke laba abangipheka kule nto yokuba stage manager. Ngangisebenza nabo ngisemncane, ngikhumbula nje impucuzeko iqala ngangisebenza nabo, impucuzeko iya koJosini ngisebenza nabo, ey'ndaweni ey'ningi nje ngisebenza nabo, even ngisho kukhahlamba uHlongwane, iy'ndawo ey'ningi nje ngisebenza nabo, ko le ku-Big Five ngisebenza naye, kumgangela ngisebenza ngedwa, ingoma kazwelonke, ama-event amaningi engawabala engisebenza kuwona, mbuso wamaciko ngisuke ngisebenza. Yona into engifuna ukuyibala lezo la engikhona-ke sekuthenini-ke bese bona bethatha isinqumo bangabuyeli kumina njengo-stage manager. Okokuqala la ngikhona kwakuzodlala uKhuzani, bese kudlala uMthandeni, bese kudlala uJumbo. Engicabanga ukuthi labantu bobathathu kuthiwa nama-guest, kakusho njalo into enjalo, ningixolele ngaza ukuthi ngihlalele emalenkeni lento yesilungu bengayazi, babacula bama-guest labo. Bese kushintsha thiwa uMthandeni uzodla oh umtha uJumbo uzodlala emva kwaKhuzani. Bese ngibuza mina ukuthi uMthandeni uyakwazi lokho? Okokuqala lokho vele njengoba kucashwa ngokuthi uMthandeni wadlala esikhathini, wadlala wafika late, vele uMthandeni udlala esikhathini, uzodlala esikhathini engesona esakhe. Ilapho-ke ngifuna nizwe khona kahle, uzodlala esikhathini sikaJumbo, asisakwazi ukuba ne-excuse ukuthi uMthandeni ufike late. Okay, ngiqhubeke. Bese-ke i-run program, uhamba umcimbi, uma uhamba umcimbi badlala abaculi, uma bedlala abaculi bese kuphoqa ukuthi kumele estage kungene umdumazi, kungene ezechalaha, bese kuba umdumazi, labaculi abekho. Bayazi abahleli bemcimbi, engikuthandayo abahleli bemcimbi bakhona la kulabo live, no MC futhi bakhona bala kulo live, no stage manager abanye bakhona bakulo live. Nganza kwethu khona engifisa niyazi, thina esuke so stage manager kusuke kulele kuthina ukuthi nina njengabalandeli nijabule. Ukathi umfo kaHlongwane mayekhuluma ngelinye ilanga athi, Ncushela, ngicela nenze sure ukuthi umcimbi manje uphethe awuthi umcimbi uhamba uthi umcimbi awusuke njengebhanoyi, ngenxa ukuthi umcimbi kumele ukuthi uma usuka usuke uya phezulu, ungathi umcimbi uphinde ushone phansi, ngoba abantu ko bazoze babone ukuthi la kudlalwa ngathi shoes or sizela mahhala. Abantu kumele senze sure ukuthi ngaso sonke isikhathi ba happy. Bese ke bengatholakala abaculi lapha, excuse. Ngokwesikhathi vele sesishayekile vele sesiphambili isikhathi kakhulu. Akekho umculo ongathi u-early. Bese ngithi mina bese ngehlela ngezansi ngiyobheka eh, umdumazi nezecalaha. Abantu laba engibahlonipha kakhulu ngokwezinga lomculo wabo. Eh uma ngithi ngiyababheka bekho. Ah okay. Bese ngithi mina Masondo ithini into yenu? Bese ethi uMasondo mfowethu bathe bazobuyela kuthina bakaphumi nesinqumo. Bese ngithatha ucingo lwami ephaketheni ngifone nge-airtime yami ngifonele uZimiphi ngimfonele kathathu. Uma ngimfonela kathathu angalibambi ucingo lami. Bese ngibiza uMashudula beno Kiss Before. Umuntu wayezongena emva kwami kuwukhalamfazi. Bese ngithi mina ngenza kwethu. Ngifuna nibe wofakazi balento ukuthi imina othatha isinqumo. Ngithi Kiss Before Mashudula khalamfazi bafowethu abaculi kumele bangena bekho. Kune artist eliready stage elise backstage. Liready leli artist. Angikhulumi ngomuntu osazogqoka. Bafowethu ngoba imvula iyanetha. Abantu balindile, balinde abaculi. Ngicela ukulifaka. Uyezwa? Bona phela oh, vele vele uKiss Before benomashuda kumele bezwe ngami njengo stage manager. Kumele ngibatshele. Nangempela bamfaka wadlala. Uthe mayesedla edlala eh kwase kuqhamuka eh uZimiphi eh uhamba phambili uyashesha ngemuva ulandela uPapa G Nkosi yami yakwaGumede ekwangoni ulandelwa yiyona bese gibela stage mayigibela stage bese icisha ingoma mina njengo stage manager angifuni abantu babone izinkinga zethu ezikhona eh estage okokuqala mina ngangakwazi eh ngangingazi mina ukuthi mhlambe kune trap ekhona ngomthandeni futhi ngangingazi mina ukuthi umthandeni akufanele adlale lapha uma kukuthi kunento yayikhona ukuthi umthandeni akangadlali kakumele ngitshelwe mina ngoba mina umthandeni uyazi naye wengeke adlale mina mangithi akangadlali wengeke akwenze lokho okokuqala nje eh umthandeni wakwafika kwigcwalisa ukuqala sise Moses Mabhida umcimbi oqala kakhuzani loyo mina lo ngahamba ngaya kumthandeni ngakhuluma naye wathi mina uzongena ingoma yokuthi abonge umcimbi ukuthi uyimpumelelo ngase ngithi mina akufanelele ukuthi udlale wangilalela mina uyezwa wasuka ongaku oh, noma ke kukhona okwenzeka kodwa yena wakwazi ukungilalela sengikhuluma naye ongakuba ngaze ngakhuza abafowethu beza kuyena ngabakhuza mina ngakhuluma naye eceleni wahamba futhi walalela wahamba eh okunye ngifisa futhi understand nganza kwethu uma thina singo stage manager lapha estage okokuqala imina osuke control ukuthi kwenzeka noma ngabe yini ekusuke kumele yenzeke kumele yenzeke ngokohlelo eh angene kuzimi bafika cisha ingoma acisha ingoma ecisha ingoma bese mina ngihamba ngiya kumthandeni ngifike ngimhlebela ngemuva bese ngithi mina mfowethu ngiyacela ukuthi ngingenzeki into eyinkinga la ngicela ukuthi njengamanje uqede inkulumo iqede ungabusaqede bese ethi umshovo kumina bese ngibiza njengoba ningibona ngimi eceleni ngikhuluma nomshovo bese ngibiza umshovo athi bhuti wami ngiyacela usale umlinde sale seqeda bese ke qeda-ke bese ngimkhipha kanti uzimiphi usefikile ukuhlwitha umbhobho the time ehlwitha umbhobho bese ngingena phakathi kwabo ngikhuluma ngevideo ngingena phakathi kwabo ngoba angifuni abantu labana abalaphana babone iy'nkinga thina esinazo abantu okokuqala uma beze emcimbini basuke bezojabula iy'nkinga esinazo thina sikwazi ukuyiveza uyabo bese ngikuvikela bese umthandeni bese bese ngithi ngimphusha ngapha kwami esuka ngapha bese sithi yena ngiyaxolisa kodwa ngiyabonga ithuba bese ehamba aphume eh udadewethu bese ba nenkulumo abanayo e, esembhobheni mina ngesikhathi ngisuka ngibona ukuthi eh uzimiphi nganza kwethu mina uzimdola ngimhlonipha kakhulu naye la ekhona ngisho uyakwazi lokho ngiyamhlonipha angigcini ngokumhlonipha ngiyalazi izinga lakhe ukuthi yena ubani empilweni ngiyamazi ukuthi ukuphi okungiphatha kabi ukuthi uma abantu bakithi bela bekhona ngathi singabantu bengasihloniphi thina ikhona nento esiyoyenza thina iphumelele okokuqala mengantshela nje mina uzima indlela engimhlonipha ngayo ukulevel yoma uzimdolo okokuqala ngokwenkolo mina naye samaNazaretha angikwazi ukuthi ngingamhloniphi okokuqala nje lokho uzima ibhuganile unkosikazi womuntu. Okokuqala ngikwazi ungamhloniphi. Ongangoba noma yena engakwenza lokho akwenzayo, mina ngikwazi ungamhloniphi yena ngoba yena unkosikazi womuntu noma yena engayenza lento ayenza kumina. Ongangoba mengangitshela iqiniso, mina uZimiphi eh, emsakazweni ngimbuzile ngomsombuluko. Ngathi mina uyangitalabha. UZimiphi kumina wathi kumina wena msunu kanyoko. Mina uZimdollar ungithuke ngoma wami. Eh ngasho kuyena ngifuna nonke niyibuke lento niyibuke ukuthi lento ngaphendula ngathini kuyena mina ngifuna ifundwe nina. Nangu ngifuna niyibuke lento. Wathi kumina umsunu kanyoko. Ngathi mina kuyena akulungile dadewethu kodwa ngelinye ilanga uyolizwa iqiniso ukuthi lithini ngoba njengamanje awukafuni ukuzwa elami isayidi. Kodwa le nhlamba ayingifanele mina njengoba ngazi ukuthi mina ngumfwenu. Igama lelo engalisho kuyena. Angaze ngimphendule ngenhlamba mina. Ongakuba mina namanje ngisamhlonipha. Kodwa yena uma ekhombisa ungangihloniphi angazi yini edala lokho. Mina okokuqala laphana uma ukuthi uZimiphi yena wayenenkinga noMthandeni kamele angitshele mina ukuthi ncushela angithandi uMthandeni adlale emcimbini wami. Mina okokuqala into engiyenzayo ngithi ngiyenza ngoba naku ngazi ukuthi uZimiphi u-mother of all. Zonke iy'ngane zakhe kumele zenze ayiphathe ngendlela eyodwa. Njengoba yena udadewethu mina kumele ngimkhave. Uma ngisuka ke stage kade ethi yena fuseke sengiyakuyena mina ngithi mina Zimiphi uyi-public figure wena awukwazi ukukhuluma nomuntu ngale ndlela okhuluma ngayo okokuqala kunabantu la bese sifuseke wena esho kumina mina njalo into engiyenzayo ngisiza yena njengomuntu wakithi eh kodwa yena mina ngiyinto engelutho kuyena anginankinga ukungabi lutho kuyena mina ngiqala ukusebenza nge-mother of all mina ngane zakwethu imicimbi eminingi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kamaskandi ayikho imicimbi engasebenzi kuyona kamaskandi kodwa ingane zakwethu uma igama lami lizophathwa ngale ndlela liphathwa ngayo ngisho obaba abafowethu obhuti odadewethu ngeke bakuvume lokho uma-ke ngane zakwethu mina ngingafanele ngikhulume ngento eyehlele mina kumele kukhulume bani elabani eligama elisincushela ubani okumele ayidefende kanti kakushiwo lana kuthiwa umlomo ishoba lokuyiphungela eh ngane zakwethu bengekuningi kakhulu bekuyilokho ebengifuna nikwazi ukuthi uZimiphi mina kangihloniphanga akagcina ngangihloniphi lapha emcimbini wakhe ukuphindile wakudala wakudalula ukuthi mina ngomsunu kama wami anginankinga ke mina eh lo msunu akhuluma ngawo eh ukababa ongangokuba lo msunu lo yana akhuluma ngawo yena njengoba ngokababa ubaba owaziyo kwamina ngiwazi kodwa ingane zakwethu kwesinye isikhathi ke kuthiwa inhlonipho ibalulekile bafowethu anginanxa namuntu mina kumaskandi futhi akekho umuntu engiyoba nenxa naye mina uma ngiphathisa uhlelo ngisuke ngisebenza ngendlela ekufanele ngisebenze ngayo naye la ekhona noma kuthiwa ubuka lo live noma ngabe kuthiwa ukuphi ngiyafisa ngane yakwethu wazi ukuthi mina into engangiyilindele ngangilindele ukuthi wena njengoba usuwenza iphutha wathuka elinye lama-artist phambi kwabantu abathenga amathikithi bavota beze emcimbini wakho i-blame uzoyishifta kumina ngoba mina uma ngimbuza ngithi mina uyagadla emsakazweni ngimbuza with a smile ngenxa ukuthi yena ngifuna abone ukuthi mina ngikho la ekhona yena uyabo uma ngingekho la ekhona yena ngifuna lento yena ayilethe kumina ukuze yena abe covered ngokomsebenzi wakhe but yena wahluleka ukwenza lokho wakhombisa okukhulu kunalokho akwenze estage phambi kwabantu okokuqala mina abantu bangihlonipha kumaskandi mina likho i-artist engangihloniphi onke ama-artist angihlonipha mina mina isinqumo engisisho kwi-artist mina bayasenza ngenxa yokuthi bazi amagalelo ami kubona mina ake ngenze nje umzekelo kade silapha emcimbini kaSigwebo eh kwafika uSaliwa uSaliwa wathi ncushela mfowethu ngiqashiwe komunye umcimbi la sinocefuzile ngicela usicela ukudlala phambili bese siyahamba sikona umcimbi ngase ngithi mina Saliwa angikwazi unganidlalisi ngoba le mali eniyoyithola laphana angikwazi ukuninika mina uyezwa kufanele ukuthi mina nihambe nilaphana ngoba nina nisemsebenzini noma nami ngisemsebenzini kodwa mina njengenduna yenu kumele ngibuke ukuthi Nina kumele nisebenze nibe happy. Onjani-ke lo kuthiwa mina angingamdlalisi? Okokuqala engifuna nikwazi, angixhumani mina noMthandeni. UMthandeni akanayo inamba nami anginayo inamba yakhe. Kodwa mina into emele ngiyenze kumele ngisebenze ngokweqiniso ukubona bonke abaculi. Uyabo? Angikwazi abahleli bemcimbi bayazi. Kwengane zakwethu khona into ekufuna uku-understandisa yona. Eh engifisa nikwenze ukuthi engifisa nikwazi ukuthi uma kune artist eh engimele lidlale or elinye or lingekho thina njengo stage manager uma ukhona umuntu oshiwe isikhathi uma kuvuleka ispace sike senze sure ukuthi umuntu siyampotshisa kuze iprogram irun iqhubeke yayizwa lonto manje uma kuthiwa mina eh okokuqala angeke ngikhulume nje iqiniso lapha kwi mother of all ayikho i-constitution enginikwe yona engisebenza ngaphansi kwayo ngisebenza ngokwazi ukuba ngithemba bona ngoba bengazi ukuthi mina ngazi umsebenzi angikwazi ukwenza into entsha emcimbini wabo ngenza kwethu kwithimba lonke lemali of all eh ngiyabonga ukusebenzisana okuhle eh ngibonge nokungithemba kwenu neqiniso enalenza kumina ngiyabonga eh kodwa ngithi indlela engaphatheka ngayo laphana ayibanga yinhle ungangokuba laphana ngangihamba nomuntu wami uma ngihamba nomuntu wami uyangibuza ukuthi kanti isithando sami nisebenza kanjani kule nto kamaskandi ngathi mina isithando sami into yamaskandi into yabantu abangamabhinca abantu abangafuni uku-understand izinto ekumele umuntu uzohlala naye umchazele uyabo ngimkhipha kule indlela ayiphoxeke ngayo ngifisa nazi indlela engaphoxa ngayo ngaphoxa phambi komuntu wami indlela isitho sami esehla ngayo ngithuka umuntu wesifazane oseganile uyabona indlela agane lo muntu uganile bafowethu okokuqala ngiyamhlonipha mina uyabo ngoba umuntu wesifazane ke ngizwe kuthiwa mina eh uyithuluzi lendoda yakhe mina noma ngingahloniphi ngihlonipha indoda yakhe uyabo ngihlonipha indoda yakhe kodwa yena akazange ukungihlonipha mina ahloniphe isithunzi sami ngenza kwethu ngibonga nje nendlela engithe uma ngikhuluma ngayo nani ngithi ngifuna ukuchaza lento eh nakwamukela bengifuna ukuchaza lo side lami kodwa okunye engizobuyela kukhona okhozini FM ngiyacela ukuthi babe nobulungiswa ngoba kulowa msakazo loyana njengoba singabalaleli bawo mina nje ngifuna ukukhulumela mina mina kulaba kulabantu ababalwayo bamamiliyoni ngomunye womuntu nami ohlanganisa imiliyoni kulola khozi kungiphatha kabi uma ngithi ngizama imizamo ukuthi ngiyikhulumele abantu bezwe bese mina ngingalitholi ithuba okokuqala lokho Uma ke lowamsakazo lana uneqiniso ngiyacela ukuthi usebenze ngokweqiniso angingabi khona umuntu okwazi ukuzocanasa emakhanda ethu noma singelutho kodwa akangabi khona umuntu ozokwazi ukucanasa akhulume okhozini athi ngikhuluma ngale mbebebe yomlomo okay ngiyavuma nginayo imbebebe yomlomo okay kodwa akakwazi yena ukukubeka kanjeyana yazi mina ngavusa uma ekhaya wathi uma mfana kwenzakalani nakhu ngizwe igama lakho lihamba phezulu emoyeni ngathi mina ma izinto lezo kuyancokolwa ngenxa yokuthi ngifuna ukum-understandisa umuntu omdala ukuthi kwenzakalani uyabo kuyimanje uma ngimtshelile mina ukuthi ngibizwe ngomsuni wakhe okokuqala ngifuna ukwazi uma mina ngingamlweli uma wami ngingayilweli mina ubani ngizomlwela ubani ngizomlwela umfana onjani othi mayizalwa abaleke kungena igebengu ekhaya ajombe ukuthi angashiya ashiya abantu ekhaya ashiya amantombazane ashiye abazali ashiye yonke into umfana onjani loyo umfana onjani loyo angilona igwala mina kodwa angikwazi ungayilweli mina angikwazi ungayilweli ngane zakwethu ngiyabonga ithuba bafowethu eningiphe lona nendlela enenze ngayo kuningi-ke okushiwo kuthiwa ukukhulumile ngami waze waya ngisho kwigagasi FM waya kwivuma ngane zakwethu uma kukhona okwaniphatha kabi nina izihlobo zami eh ngathi mangiphuma ekhaya wathi uma kumina nganami njengoba uhamba manje uye eThekwini khona into engifisa uyazi ukuthi inhlonipho umphako wendlela nani ngane zakwethu ngicela nehlise ukucasuka kwenu nina e, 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 enithi nabakithi ngiyacela nehlise ukucasuka kwenu eh uzimiphi uzimiphi eh ngiyamhlonipha mina ngokwelevel yakhe noma yena ekhombisa ungangihloniphi kodwa sengicela mina nenzele mina nimhloniphe ngiyezwa Ukuthi kanjani, ngicela nje nikuyeke lokho ngenza ukuthi nikuyekele yena, uyabo, nikekele yena. Thina sike sithi thina kaZulu ukuxhumana kwabantu baxhumaniswa imimoya, uyabo. Yena lokho akwenzile kumina, uma ukuthi mina idlozi lami liyaphila noNkulunkulu wami uyaphila, yena uyobona ukuthi khona into e-wrong ayenza kumina ngelinye ilanga, mhlawumbe uyokwehla axolise. Kodwa angisho ukuthi ngithi akaxolise, akaqhubeke yena ngoba yena uphezulu kunami, mina ngiphansi. Akukho kubi kanza kwethu. Ngiyabonga, cela ngicishele lezi zinto lezi. Kulungile, thank you, bye.